Isimanga sothando. Nalo uthando lungivalela endlini. Lenyathuko mina ngizikhethele angikhethelwanga. Ukuba mina ngithande wena angikhethelwanga. Lolu thando lungivalela ekhoneni. Inhliziyo isala ishaya ngamandla eyabona ukuthanda umuntu lokho isimanga sothando. Amaqophelo ami awasuki kuwena noma nginawe. Ngifuna sivuse inxulumakazi mina nawe. Ungibelethele abantwana abahle sifezekise lesi simanga sothando mina nawe. Sidlala umaphicaphicana sihleke kuvelele umhlathi mina nawe. Sidumaze ontaba abayikhonjwa abafuna ukungena phakathi kwethu kulolu thando lwami nawe. Ngifuna mina nawe sihlale sijabulile, sihlale singamathe nolimi mina nawe. Isimanga sothando lesakona ukuthanda umuntu. Sandile Macaba lo ngizobuye ngiqhubeka.